Hlezi ngivuka ekuseni, phinde ngilale late, bhala kuze kubuke ipeni. That's how I escape. Sendlini ibuku uyavuka lesibuku. Hey wena, wake up. Hey, Wake up. hey, indaba manje. Wake up. Ay, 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 ay. Umuntu ubekile amatutu. Amani ngisaba. Hello. Hey. Ifoni yakho. Hmm? Ifoni yakho. Ngibuza mina. Buze tshela. Buze tshela. Buze Isikhathini tshela. manje. Isikhathini. Angazi isikhathi. Oh, inami ifoni ayikho. Uyabona? Hoyi. Ifoni ayikho. Hayi wena. Ayami ifoni. Bamnyama manje silela ngo-11. Isikhathini. Nali kiwasho kodwa likhona. Ubani? U8. Eh? Wethiwa nini lo u20 u8 wasebusuku? Isikhathi sakho siyahlehla. Sesilaye imini yonke zibuze 8 ayikho leyo nto, ayikho leyo nombo. Uzoqamba ma. Ngawubheda wena. Kumnyama la. Ah, yabo le ntombazane istruggle. Struggle. Babalazi. Aye mana Ifoni intombazane. Awuyobhe intombazane. Yes. Ibifoni Phela yami. amafoni. Ibifoni yami. Eh, Awubheke la izinto, bheka la izinto ungaphumuye umuntu. Eyami Bheka ifoni. ifoni uthi Eyami ifoni. Usadakiwe. Awu mom, awu mom. Usadakiwe. Ikhanda madam. Likuwena. Wahlala engithi uthepha ngani. Ungifake la. Yabona, yabona. Awu, awu, awu. Yabona bengiqhatha. Ngiqhatha, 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 ngiqhatha ke manje. Why umuntu wenza le nto? Why Ngenzeni, umuntu wenza ngenzeni le nto? baba? Why umuntu wenza le nto? Ngikutshelile mina ngathi wena wenze njani? Wena wenze njani? Intombazane yakho le. Intombazane Phatha yakho. ngomedeni. Anginafoni mina manje. Kriyo. Uthe wena sothoya wena eThekwini wazi yonke into. Amakhona, amakhona. Eh, uyazi ngithi? Sazi. Yabona ne-stress ke sangempela manje. Kodwa khululeka bafo. Khona imali Kahle. phela umuntu uyazi ukuthi mina bengiholile, thina sithenga ikhadi lamadem. Umholo wami indohla. Okay. Vele u8. 8 manje. No, eh, Asambe sozama futhi. Obathola. Awu ngiphinde ngiphuze futhi ngilahlelwe ifoni. Eh, Ngiphuza yini kanjani? ifoni? Yini ifoni? Uvele sithathe imali sithe, usithathe imali sithe ifoni, uvele sithathe imali sithe mntwana. Phinde sikhiphe i-stress. Asiyeni, it's fine. Kodwa lento efuna yenzeke yini manje? Funa ukushweba ke manje. Sineshone sure sure uma sithola lapho khona simadusha. So bantu yazini futhi manje kuze ngalokhu siba habitant hesitant Yini leyo? Ungayikhuluma. Uku khona lokho Mm. asambe khona usibushe nawo ngale. Hayi, Yayizogqugquzela ukuthi uma ubuntombazane uvele kuyo. Mama ngiyakuthanda sendlini. Was uyadusha. Njengoba ngibona unovaselina nobusisiwe owani uvaselina. Ugcoba kwempolompolo ivuke ithi seyodubula ke la umuntu emithisa same time. Ha? Mitha same time. Mitha Ayilela same time. futhi asicobe unoshow ukuthi ukhona umuntu ozobathola. Ba sobathola buka. Sicobe Ngeke thathe sishwebe- sibuye. Kama sibuye singatholanga lutho. Eh ke. Ha. Yabona bhuti koqhuma ezinye ezizofetha. Asahambe. Ngifuna Eh ushwebe kanye. Uphinde ushwebe kabili. Sengidlena lento yakho kodwa wena iyakusebenzela lento yokuthi Asahambe. uthole lento njani usebenzise udumba nesibushe bushe sesivale Yebo. izinto. Asahambe. Faka vaselina okusiphi. Iyiboni lento intombi yakhe entshontshayo. Hayi. Kuleke uma ngeke ikhanda madam ngeke. Hayi sile kuzokwenzela into. Sebenza nge-feed print. Osebenza ngelinye umede. Asambe phela. Ngikugqoka icathulo. Hawu, wena uzenza umuntu ama-drugs. Ngiyeza nje. Hawu. Asambe. Hlezi ngivuka ekuseni, phinde ngilale late, bhala kuze kubuke ipeni. That's how I escape. Umuntu omdala ngibuka ebusweni. Ingane idlala. Ngiyakudaka wedraf. Ayawukwazi ukudaka uphuza ubudumba. Hayi, yabo ngathi ngiyaqeqezela manje, ngiyaqeqezela manje. Ayeke indaba yakho bafa. Two times. Wena kodwa wena ubonile kodwa mangenza kanjani? Wena kodwa ukuthi kade kulo muntu ngiyakubona la ukuthi udansa naye lo muntu. Mina ngidansa uthe umuntu uyamduza ukuthi du du. Okay. Ah, umuntu uyaphenda. Uyabona kodwa ukuthi Ngeke shwebe siphinde score. Mina into engizokuyisho. shwebe kabili. Sifesa shweba lengane le owathola senze izinto za meditate Walala. Kweqiqe Sazona. namhlanje. Sishweba ke manje sishwebeke izulu kome. Ngithi ngiyamtosha mina ngimtosha. Uthusha ngani? Uthusha ngani ngoba yedwa kodwa uthusha ngawubonile na. Sishwebile. Lapho umuntu yamezibuhlungu. Ngise zonke izinhla zonke izinto la uvuka ulithathe oh bani bani. Ubonile kwenye ngithi ngidle intunjambili bese ngifaka uvaseline obusisiwe. Kumanje ngikho right, ngikho right. Samshola. Ngikho right. Oh wena ugejisile. Wejisile. Manje zizinga bangaqhumisa yonke into futhi. Wonakala. Uyabona ujabula nje ujabula nje umuntu engekho. Yabona konke into engiphatha. Ugeje ihlandla ilandelana. Two times. Ngeba. Sihlula umuntu lo vele wadla for free, wadla phansi. Uyafika. Baleka. Msubathi. Buka ke bhuti. Umuntu angaphinda adle lento ayidlile. Bona ngelinye lento njani? Mafutha enyingerezi. Lento njani? Sibushe bushe. Yeah. Imbiza le lento Uvuka njani? uhlale. Akuthatha uvaselini obusisiwe ugcobeni umuntu uvukelwe manje. Ayakele manje. Sishwebile futhi manje. Yabo manje sokwenza njani? Uzosinda la nansi impendulo. Impendulo yakho konke. Bobhuti. Yabo. Usho ukuthi yini esidinga kubantu besifazane? Yini esingenayo? Yini esingezikwazi ukuyenza sisodwa? Ah, akukho. Shuthi yonke into siyazenza. Sinakho konke. Awuqinisile bhuti. Kodwa ngiyacela kade ngicabanga ukuthi Cabanga. wena isifuba sami, Yeah. mina isifuba sakho. Yini engaphuma phakathi kwethu ihlule thina esingesihlule mhlambe yonke into nje isime phakathi kwethu ayikho umuntu ongayazi. Simfika imfihlo yethu. Uthini kimi? Yini Eh, singavele ngisakuzwa. sizame lento sodwa. Huh? Umbono wami yini singave sizame sodwa. Uyo yini inkinga imbola sifuna Wena njengoba wena ungayazi ngokuyazi imbo wazi imbo. Kuzongifundisa uyomfundisa yonke into emsebenzi. Manje ufuna ukuya. Awu awu bhuti awu muzuzinyeza muzuzinyeza why Aqala mina. when Aqala mina. Okay, kanjani? Mhm. Hayi inkinga. Ngiqala. Asambe bhuti ngoba manje sidlele imbiza le sadla udumba sadla uvaselini obusiwe ivukile le nto lena manje Mina. siyadingana kodwa kufanele singatsheli muntu. Nabelungu bayenza lento. Azange. Adluma wakhe. Ayi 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 Ifemele geda. Ayi bayisho kanjalo bayisho kanjalo bayi Yonke into ngizokudusha yona. Dusha. Madam. Nasi isigebengu. Nasi ngithi ngizoshaba ngikushele ekameleni nasi. Yazi mina ngimuntu wamabhadi sidalo. Ngiyeza ngazi ngifika njani ungafiki kolejini. Hayi, Umuntu wamaphu uyaxolisa. Yabona? Hawu, we. Manje ngimshele- Ngiyangomete manje. Ngambulala manje ngambulala.